Abanye bathi akaxolise ungizwe mchunu kuJulius Malema, kwasho uMax Makhanya. Kanti uAlabasta Zwane odume kakhulu ke ngokuba inkosi yezitabane uthi cha, ungizwe mchunu ke makangaxolisi ke kuMalema. Usebenzisa amagama aqinile ke engikholwa ukuthi ke bafowethu ke ngicela ningibekezelele kulowo magama, ngixolisa kakhulu kwabazowezwa azwele, kodwa ngifisa uzwe nanku umbono kaCijimpi Zwane okungu-Alabasta inkosi yezitabane. Nanti udaba awulithokozele. Ngithi mina ungizwa kangaxolisi kade enza iBeyonce lo eParliament edelela abantu abadala akaza khokhiswe miliyoni akaza afakwe macala. Lento ayenzayo ukuthena amandla kweMarch and March ukuthi afake ungizwa amacala. Akabone thini ukuthi sibhinqe ngantoni man. Hey, mina ngiyamangala amadoda abuza into esimpuli. Mina uba kuya ngami ngangeke ngiye ngisho enkantolo leyo. Mina ongathi ubophisa mina engabethelepo ngisho iphoyisa lelana thuma uphuthu mina eminyango. I'm ready. Umuntu ongathi ulethe iphoyisa kimi. Ngake ngaboshwa mina kwatholakala ukuthi ummeli walentombazana angithandana nayo uma ngabe ummeli elandela icala kumele ngisuwe eMagudwini Police Station Lundi. Kwathola nezithupha ababenginqisa zona zikho kwadokoda kaze libe bikho. Manje mina ngishipho iselingeza kimi lithi zongibophala ngithuma uphuthu mina bangaze bangithuma uphuthu mina. Simple. Lelizwe sichaphazeke kakhulu. Nangu Ramaphosa sikhahlele ngamabhutsi wenzani yini ngenziwe iRamaphosa masifole. Sikhashazwa ilomgulukudu wesha wegolo oMalema. Enough is enough. Ungizwe nje mina kuba kuthiwa yimi bengingeke ngiye ngisho lapho ngoba khona ama South Africans ngabe umZulu ngabe uMpedi abami naye ngisho amaXhosa bayasifonela bethi simi naye ungizwe thina sikhathele labantu besichaphaza. Phuma amaphoyisa uma kulwela abantu bokufika. Kukhishwa amasotsha for ukuthi sigqoke izamfonyo kulelizwe. So sife siphila. Wayisosaba ukufa. Azikhale. Ayikhale. Na lento kaMalema nje ukufuna amamiliyoni ungafuna imiliyoni umuntu ongasebenzi. Nina nibona ukuthi naku udlala iPropaganda la. Dlala umqondo wokudidisa iMarch and March. Kudlala umqondo la engenza kwethu. Kuthi hayi sebefaka amacala funeka imiliyoni. Ungalifona imiliyoni umuntu ongasebenzi owazi eSouth Africa ukuthi akasebenzi, ushelwe umuzi, uthi ukhokhela abameli bakho anxephezele yona ngemiliyoni axolisa in front of phambi kwabantu. Umsunu lo igolo lelo ukuthi manje amadoda awekho agona isende. Fanele ngabe seyiqalile ziyakhala manje. Yebo, manje amadoda awekho agona isende ngokuthi ungabafundisi ukuthi hayi ake siqale estradini khona umfundisi la. Ezinye inkulumo zakhe ngiyayilalela kakhulu, ngiyamthanda futhi naye. Kodwa khona igolo nje alishoyo ukuthi fanele kumiwe kuyobhekwa labantu ababhema ama drugs estradini. Why engayi ukuyobalanda bemkhombise yena? Uyabo, ugona isende uyaphawula ukuthi akuphunywe kuyiwe kubantu ababhemayo. Kuthiwa sikhombise. Uzokukhombisa yini? Ngoba uyabesaba bazomfaka uhlamvu. Uzayontshontshwa ukuze abakhokhele ngoba uyabesaba. Uyazi ukuthi uma ekhombisa basebenzana namaphoyisa, basebenzana nabantu abakhulu kwezepolitiki, ngeke aze ukukhombisa. Uyadaba. Uyabo.